Sanibonani igama ngubhaka isibongo kanzama. Sengithatha isinqumo ke manje ukuthi ake ngithathe ithuba leli inke ngikhombise ukuthi njengoba ngiyisedamini lamakhandakhanda kwenzakalani. Ngiyasuka ke manje ngiyehla ngiya lapha enzansi edamini. Ngiyehla ngiyedamini manje mase ngisuka edamini ngizoqhubeka ngiyetsheni lamakhandakhanda ngisemotweni ke ngaphakathi la esayithini njengoba ngehla njengamanje ngiya phansi manje edamini ngisuka kulendle phezulu ngizojika kule stairs esila lesiya jika la sengishona enzansi ke mawufika uqhamuka ngapha mawufika nakho la uqhamuka khona mawufika uqhamuka ngapha bese ke ushona enzansi sengishona khona ke enzansi manje sengishona khona enzansi la ngisuke khona ke manje wangila mawubuka kahle ngisuke kule yayindlu nansi lekhanya amalambu lapha phezulu iyona ndle ngisuke kuyona ke le njengoba ngila ngehla lana ke indlu le uthi mawufika udlule kuyona abantu balekhaya ke kule ndlu bangaphakathi ngizobabona one day ngiyadlula ngisuke lapha phezulu ngiyehla ngenzansi ngizodlula edamini bese ngiyojika lapha ya etsheni likamakhandakhanda etsheni ngizojika khona ila ubribe khona ke la njengoba ubona nje insizwa zami la nasiya mathi uyabheka kusiwe inyama nakhe kusiwe inyama insizwa zami ke lezi nansi enye ngapha insizwa nazo ezinye kusiwe inyama sengizojika ke ngiyehla ngiya lapha edamini ngiyajika la manje sengishona enzansi ngithatha ithuba nje leli ngeke ngikhombise kahle unfortunately angikwazi ukuhamba ngolokhuzana ngonyaka ufuna ngisebenzise yona imoto ngiyehla ke la so besilana ke ngomhla ka-20 December kodwa ngomhla ka-13 ngizobe ngisebenza ngezinga eliphezulu la mhla ka-13 December ngoba ngisebenza ngezinga eliphezulu khona la 13 December mawuthi uyabheka ngapha ngaka right awuthi ngithi yona ke indlu le kamakhandakhanda mangingena la ububona mangingena la naziya sengikhona edamini khona edamini la nakho amanzi lawa wabona ikhona edamini sengiyajika nansi indlu kamakhandakhanda nanti idamu ngivule la idamu le indlu le asambe ke siyetsheni sambe siyetsheni ngehle ufuna ukukhombisa into encane ehle la njakade ngishilo ke idamu leli libonayo idamu leli indlu yasedamini awubuya ngapha yabona nakhe siyabuya.
Sambeni ke siye etsheni. Ngizocela ukuthi bangabe siye etsheni noma le moto singayishiya la. Ngetsheni ke manje, etsheni lika Makhanda Khanda. Ngithe nje ake ngithathe ithuba njengoba kuyisebusuku nje kuzinsebenza ezinkulu kakhulu ukuvala unyaka la khona wonke umuntu ezobe ela ngaphakathi ngomhla ka-20 December. Nakhe nje ubona ke na yilo idamu lihle. Yilo idamu lihle. Lapha phezulu la ngisuke khona. Nakhe la kukhanya khona. Ngiyehla ke manje ngetsheni. Asamsaneni ke njengoba ngehla nje ngetsheni. Sibamsaneni nje. Ngiyehla. Ngetsheni. Awuyetsheni uqala udlulile endlu. Nansi. Nansi. Udlula kuyona. Idamu selingehla manje. Sambeni siye etsheni kaMakhanda Khanda. Emphelandaba. Fike sisebenze edamini. Sambe siye ngane ngemumva etsheni itsheke leli lisentabeni. Kuneziziba sakhona futhi. Ngeke ngize ngiveze kodwa okuningi kodwa ke ngizothi ukuveza encane indlela eyakhona etsheni. Hana makuyabonakala yini noma sekumnyama kakhulu. Siyahamba siye etsheni. Etsheni. Makhanda Khanda Stone. Itshe lika Makhanda Khanda. Ake sisondele kancane ke this time. Setsheni la. Ingaphakathi kancane. Ngikhombise kancane. Ngoba vele kusebusuku. Yilo leli. Yilo leli. Makhanda Khanda Stone yilo leli. Yilo leli. Yilo leli. Yojika ngahali. Yilo leli Makhanda Khanda Stone. Nangu Makhanda Khanda Stone. Mawukuthi awasi. Nangu. Iwona Makhanda Khanda Stone. Makhanda Khanda Stone. Nangu. Makhanda Khanda Stone. Uyilo. Nangu. Nangu. Kwajika ngalo. Nakho.